Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, kule video namuhla ngifisa sikhulume nge-character ka-CIC. Kune video engiyibonile lapho khona ihumiliator khona wayengu-national spokesperson we-EFF lo khona la kwi-pic yakho ukuthi igama lakhe kangilazi. Kodwa ngendlela enze ngayo laphaya ingenze ngakhumbula ukuthi hayi man akusilo sisi kuphela umuntu akamhumiliate. Ngake ngambona u-CIC humiliator uDr. Mbuyiseni Ndlozi. U-CIC-ke ngimkhonzile. Ney'nkulumo zakhe ngiyamlalela omunye wama-leaders engimbonayo ukuthi ungama-leader kodwa indlela behavior ngayo nendlela enza ngayo nangendlela nje atreat-a ngayo abanye abantu ayinhle ngempela. Yazi umuntu noma kuthiwa kahloniphekile kangakanani kodwa uma kuphakathi kwabantu uyazama phela ukumnika leyo nhlonipho. Ngizokucaphunela ivideo la leyenza ukuthi ngize ngenze le video lapho u-CIC humiliator khona lo sisi ukube bekungomunye athi ngiqale ngidlala ivideo bese ngiyaphawula. Ngiyacela kusubscribe ku-channel, ulike ivideo, comment. Ngiyafisa ukuzwa ukuthi wena kulolu daba ubona kanjani ngesingawe yini ebekufuneka yenze u-CIC ngoba ngizochaza mina ukuthi ngesingami bengizokwenza njani uma bengikwi-position yakhe yokuba yi-leader. Ngake ngakhuluma ngaphambilini ngikhuluma ngoDr. Mbuyiseni Ndlozi ngithi kunezinto engafanelanga iphume emlonyeni ka-CIC njenge-leader. Njengoba leader ufana nomzali fanele avikele noma ngathiwa kukhona ukwehlukana noma ungaboni ngaso linye kodwa nafuna amvikele. And lo sisi angemboni, yebo bona bathi uyagula mhlawumbe uyagula noma kungenzeka ukuba uxoshiwe ku-EFF sekusele nje ukuthi bazivikela bona bathi nje uyagula asazi-ke. Ngicela ukucaphunela ivideo. We have our officials with us today. My name is Leanne Matthys. I'm the national spokesperson. Let's start off. Let's raise hands and we'll take one round of 5. Anyone? Let's start off. Raise your hand. You didn't explain it, Koropan. There is no press statement. We are here to take questions in relation to the conference. Okay. Let me Because, be clear. it's not only these people who are listening to you. The whole country is listening to you and it doesn't understand what's happening. Okay, I've been corrected. We are here. We are here today. Now, Mike, No. Ushilo kusisi ukuthi igama lakhe uLeanne Matthys. Kodwa mawubheka indlela enze ngayo u-CIC ngesingami ayikhombisa ukuba uyambona ukuthi uyadumala uyaphoxeka. Buka nalabantu baze baphamisa amakhanda abayambheka ngoba manje i-attention eseyikuye akusi attention e-right. Ukube bekungomunye bezomcela sondele kuye bese yamhlebela hayi lungisa ukukhuluma la ngoba ngalesizathu nangalesizathu ahamba usisi ngesmile afika akhulume leyo nto ngendlela efuneka ngayo hayi ukuthi am correct empopeni phambi kwabantu abantu laba bafuna bambuke kanjani. Yabona ngilo sisi mina hayi ngangeke ngibuye ngakusasa ukuzokwenza lo msebenzi. Ingakho nje namhlanje sesikhuluma nge-character ka-CIC ngoba ngiyambona ukuthi uright yena ngiyamthanda u-CIC khonzile kakhulu kodwa indlela abehave ngayo kwesinye isikhathi angiyithandisisi. Ngicela ubuke la. Buka nje indlela amphushe kabuhlungu ngayo usho ukuthi ubengeke amthinte noma kusehlombe noma amthinte zathi asigijime siye le indlela amphushe ngayo nje. Asiphinde sibuke enye ivideo. That's my word. Emveni kwalesi senzo sika-CIC uDr. Mbuyiseni Ndlozi waba inhlekisa eParliament wabizwa ngamagama ahlukene. Ngicela ukukucaphunela la uzozwa khona ukuthi emveni nje kwalesi senzo sika-CIC wabamanye amamembe eParliament esembiza kanjani uDr. Mbuyiseni Ndlozi. My people walked in the rain. They did door to door
for the issues Honourable to be Minister, represented. take your seat. There's a point of order, Honourable Joseph. I'd like to call a point of order, House Chair, because a government minister cannot deliberately mislead the House. There is no sovereign wealth fund in this country. You must withdraw. There's no such a thing. At this stage where you are, it's not those talks by the streets you are having. You must speak facts on behalf of a government. There's no sovereign wealth fund in this country. You must withdraw. Take us serious here. Honourable Minister, can you please proceed? Your peers, you always talk about education, Honorable Ndlozi. Your peers are delivering papers while you are ice boy here being sent around. Must not come to me. Don't tell me about education. If they misbehave, we deduct from their salaries until they cannot pay their Gucci accounts and they cannot pay their expensive German vehicles and they cannot pay all those things that they Honourable buy. members. I Point think- of order. But you have spent 90% now talking about the EFF. You know why? Because the EFF is Parliament. There's no point of order there, Honourable Ndozi. Point of order. Can we make a humble request, House Chairperson? That ice boy has been given an opportunity to speak. That He is must not go a and pick point up of ice from order, Malema Honourable and member. not disrupt Parliament. We can't be told by ice boys here. Honourable member. We can't be that is told not a by ice point boys. of order. Could you His please sit down? responsibility is to pick up ice for Julius whiskey. When Julius wants whiskey, he goes one goes. So we can't be told by the ice boy. And ice boy was given a chance here. Chairperson, What you have just done is totally unacceptable. you must withdraw. Ngiyethemba nawe uyawubona umthelela wesenzo sika CIC. Angazi noma sasisibi noma sasisihle. Kodwa nje ukuthi ekugcineni kosuku wagcina sewu ice boy. Dokotela wonke wagcina sebizwa ngo ice boy. Kufanele ufuneka alethe amanzi, alethe ama-ice ukuze kwazi ukuthi kufakwe kwi-whisky. Yingakho asike sikhulume ngecharacter ka-CIC ngoba abantu abefani. Mhlambe uDr Mbuyiseni Ndlozi wayengakutholerate lokho. Mina nje ngimi bengengikutolerate mina. Indlela a-treat ngayo lo sisi. Angeke mina ngikhole into order noma kuthiwa right phambi kwabantu angeke. Ngizo-reacta gabi ngoba kuzobe kuphambi kwabantu. So ngingake namhlanje sike sikhulume ngalento ngoba noma uCIC kodwa afuneka naye phela sike sikhulume ukuthi nansi into esingayithandi ngayo. Yabona uma engashintsha attitude yakhe especially nje kulesigaba. Ngabe usekhule kakhulu. Ngicela ukucaphunela ukuthi bathena abantu ku Twitter mayelana nodaba lika sisi lo. Socaphuna nje lapho bese siyayivala ivideo. Uthorayisibe inarrative ephushwa ngegama lalo sisi fanele nje babe honest batshela abantu iqiniso njengoba engasatholakali nje manje asazi ukuthi ukuphi noma useyinkalweni futhi azange atshele umuntu noma nokuthi uyahamba mhlawumbe wabuyela kube Australia kuyizwe leli azalelwa kulo into eshuko ke usisi lo athi sicaphune futhi abanye uthi uThemba ngizamile WhatsApp kodwa kubuka sengathi number yakhe ayisasebenzi ushintshe ngisho profile pic bese uRayisi bayaphendula futhi athi manje benza sengathi uyagula avoid ukuba accountable abantu mabegula abanyamalali bengatholakali ngicabanga ukuthi izinsolo ezisolisa labantu ukuthi kungenzeka ukuthi usisuxoshiwe ingenxa yezizathu sika Dr Mbuyiseni Ndlozi naye benza sengathi abazi kanti bamsuspendile benza sengathi abazi ukuthi uphi ngesikhathi se-National People's Assembly kwaba sengathi nje abazi ukuthi kuphi noma kubuzwa ngayo kwaba sengathi abezindaba bafuna ukuthatha i-conference yonke bayifocuse kumuntu oyedwa kanti babebuza nje ukuthi kuphi benza sengathi abazi waresigna wakhipha istatement ukuthi nje uDr Mbuyiseni Ndlozi uresignile bangasho ukuthi bamphoqile bona uxoshiwe akavumelekanga ukuthi abe ingxenye ye-EFF kuzo zonke izinto ebezenzeka lapho waze yena wathatha isinqumo sokuthi aveze uhlangothi lwakhe ukuthi cha nansi into eyenzeka ama leaders kwi-EFF athatha lesinqumo
athi kunje. Manje ingakho ke abantu becabanga ukuthi kungenzeka uba usisi lo waxoshwa noma khona into eyenzeka kuye, kodwa nje badlala umdlalo wabo wokufihla. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho ukuthi wena ngesingawe mhlawumbe umbona uCIC right